Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Inkosazane emana kancane-ke mntakwethu sikhulume. Ngilapha-ke nami kangizinzi ngiphushwe inhliziyo nje sivele yabona usofa silahlane wayo lapha kuwe. Kepha-ke ake ngibe yisoka nje ngingasale sengikha phezulu. Igama-ke nguMangeni ibhungu lale emazweni kwankomo kayixoshwa ngoba zona zinyupholishi. Abangaziyo-ke bathi nguzibhazubhazu ngamehlo ufuze kuninalume. Umfana omuhle ngamehlo njengoyise, bengisacela ungibheke emehlweni. Mntawethu-ke nami ngiligagu, ngilijongo, ngikhulile. Nezintombi engangibhukuda nazo sezakhetha ukuyoqoma emazweni. Manje umalokazana akaboni emagcekeni akithi nabazali sebeze baphosa ithawula. Izinkomo sezagcwala isibaya, ezinye sezalala emadlelweni. Amankonyana ayatshakadula, nezinkunzi sezahlaba namalunda sengasithoba ngaze ngakhathala. Ngivumeleke mntakwethu ngisiphungulele esibayeni sikayise. Sengawahamba wonke amagquma angakithi ngidinga oyofanelwe impilo yami lutho angimtholanga. Kepha ngithe mangikubona ngalibona ikusasa lami liqhakaza. Ngithi mangikubheka emehlweni ngibona umuntu engakhulisa naye isibongo sakithi komangena. Ngiyazi iyaqala ukubonana kepha ngokuqhubeka kwesikhathi ngiyocela nje unginike isandla sakho. Ngikhole njalo-ke mntakwethu ngiyokukhombisa umuzi engifisa uyogugela kuwona. Ngifisa-ke sikhule ndawonye-ke mntakwethu sigugelane sigcine sesixoxela abazukulu izinganekwane.